Right, ikhamba kanjani? Nkosi yami, ngiyaphila. Okamafo nje, ngiyokuthela induku mntana. Eh? Hayi, ngiyokuthela induku mfowethu, uyabona nje. Kubi. Futhi nje impela hayi hayi hayi. Uyokwenzana amavondo? Ngiyokuthela induku. Uzobona nje wena, uzozwa namhlanje. Abe, madoda. Baphela abantu we. Baphela abantu we. Kakhuluye ngiyakutshela imo wakho. Usakanje? Wena. Awangilungi nje. Yabo nje bangilunga nje. Eh. Oh. Ngiyakutshela uzozwa kahle namhlanje. Usakanje? Angawukholwe mfowethu, ngawukholwe. Uzophinde leyo, uzophinde ngimenze njalo. Uyobenza njalo mfowethu. Njengenjwayelo mfowethu. Njengenjwayelo baba. Hayi ngiyakuzwa mfowethu. Kulukutu bhoja bhoja lo njengenjwayelo. Bafana basembumbulu bakhande bakhamtela amadiwo sokuphuza kanjani ngoba sekuyanuka. Hayi ke njengoba nibona nje sirenkile la sisesiphingo sihlangene sonke nje siwuZulu siyiviyo siyibutho emhlabhlangene. Njengamanje silungela ukuthi siye eMabhida njengoba nazi ukuthi silo namhlanje siyogqotshwa ngokusemthethweni okusho ukuthi sisalinde nabanye ababhemu kanjalo ngoba sengiphinde ngiqhubeka nani futhi mase sifikile njengenjwayelo. Cut. Siyamabhida. Umntwana uMisizulu uyobekwa ngokusemthethweni ngokwesitifiketi. Angithi phela sesabana malungelo manje. Ya manje kufanele yonke into igxivizwe uhulumeni njengoba kunobudlelwane nje phakathi kobuholi bakaZulu nohulumeni. Kusho ukuthi yonke into sekufanele manje ibe nesitifiketi. Yeah. Ya umntwana uyokwamukela isitifiketi yini namhlanje? Nazo. Sakhe. Sokuba make kusho ukuthini ke lokho kumuntu nje? Kumlando omkhulu ukugcotshwa kwesilo ngoba phela lento yesilo ukugcotshwa kwesilo nje akuvele kugcotshwe nje nombala. Njengoba badala khona abadala nje abaqala ukuthi bagcotshwe isilo phambi kwamehlala ngoba umuntu oyisilo ngendlela abusiswa ngawe uyabusisa ukuthi abuse ezweni, abusise izwe lakhe, akade izwe lembube, anikezwe iminyaka ethe ukuthi ixaxa kuneyabanye. Njengoba kwenzekile nje kungangezwe obuzile ukuthi ubuse isikhathi eside singakazalwa, sasazalwa waze waphinde wabusa, waze wabusa nathi. Nathi ke sesizogcoba umuntu ozobusa aphinde abuse nesizukulwane sethu. Manje iqhaza ke lensizwa ke noma amabutho yini yokwenzani? Kasheshe amabutho iyona ngubo yesilo, iwona amasosha empi esilo. Ngaphandle kwamabutho isila silutho. Yeah. Hayi uqedile ungethole bhuti. Umshubo. 2 1. Ngiyabingelela induna uMthembu le enhlazuka. Induna yezinsizwa, commander wamabutho ngelanguage namhlanje. Njengamanje njengoba kumhla 29 kuOctober amabombo wonke umhlabhlangene imbumbulu inhlazuka umdilovu Maritzburg zididiyelwe zonke zibheke phansi eMabhida estadium la kuyogcotshwa khona isilo sigcotshwa uhulumeni. Bukhona lobudlelwane ke osebakheka ezweni ngoba liyakhiwe izwe liyathuthuka libheke ukuthi liye phambili. Elakhiwe uhulumeni namakhosi endabuko kanye nezinduna. Likhulu iqhaza ke elibanjwayo abantu abaningi abangalazi ukuthi amakhosi angenaphi entweni zikahulumeni, uhulumeni ungenaphi entweni zamakhosi. Kunezinto ezenziwayo emakhaya ezithuthukisa indawo zamakhosi ezifika nohulumeni okufuna ukuthi amakhosi nezinduna lapho bakumukele lokho baphinde futhi bakusingathe ngendlela ehlelekile nokuthi impahla lezo kibeke uhulumeni ezosiza umphakathi ingalimali. Izinduna ke namabutho njengoba kuthiwa abantu bayabuthwa bafundiswa ukuthi abantu ufuna baziphathe kanjani ezweni nokuthi impahla mayikhona igadwa kanjani. Kuhlezi kukhona nje ukukhulisana nangengqondo nangezinye izinto ke ezikhona ezweni ngoba la sikhona njengamanje asikho khona namhlanje kuphela, sikhona la sibheke khona. Khona abanye abazongena la sikhona thina sibe siqhubekela phambili ngokulwazi sihle sincela. Umthondo unola ke ebusuku, insingizo emnyama ekhala igijima ebika izulu malizaduka, inkomo egaxe yagaxoyise kuphela. Angibambe lapho nje. Yebo, siyabonga. Yeah. Uthi useqala ukona. Uma Abadidiyeli ngicela beze ngala. Nakumina. Nangu ngqo ngiyambona.